kunjalo futhi. But still hate you. Akunika 800 per month They give you 800 per month, or 1000. Even 1,000, Akuzondle kunjalo but futhi. Still hate you. Uyabona ukuthi ayikho into efunwa umuntu. There is nothing a person that really wants. Amen bazalwane. Le mpilo oyiphilako The life that you're living, ibambe lapho. Stick to it. Uma uyibona ukuthi i-right. If you see it that is right, But bantu besifazane but women, buyelani emuva. Go back to the past Lapho khona bona uma kusakudla indodeni yakho uguce. Where you were paying so much respect to your husband by bowing down. Nkosi mayibusise. Bobaba Man, buyelani emuva. Go back to the past Lapho bekuhlaza ukhohlala umuntu ungamkhokhelanga. Where it was embarrassing to stay with the woman you haven't paid lobola for. Ni understand mos? Do you understand? Ukuze mhlambe nalo nalokuhlupheka okukhona namhlanje sekungagcina sekuvaleka. So that the crisis that you're having, such as poverty, will just be closed. Nkosi mayibusise. Ni understand mos? Ngifuna uma sikhuleka sithandaza I want that when we're praying, inhliziyo yakho imhlophe your heart will be well, iclear ukuthi senza ini. Clear that you are doing Ungasho ukuthi everything. mina ngithandana nabantu abawu-10. Don't say that you have dated 10 Kunemuntu people. onesono kwendlula lesi sakho. There is a person who have a sin more than yours. Kunemuntu orapile. There's a person who raped, Wena uzale ingane ungakashadi. And you've given birth to a child without getting Izono zenu uma married. uyibuka ngemehlo enyama ayifanani. When you look at your sins in an eye of living, they are not the same. But bathi ngokwenkonzo kuJesu izono zabantu ziyafana zonke. But in the Christ, they say that all the sins are the same and equal. Ekhaya kini abakuthandi manje At your home, they don't love you because i-boyfriend yakho ayisebenzi. Because your boyfriend is not working. Ibukeleka phansi. It is have been looking Kwawena down, awusebenzi. And you're not even working. Lo mzuzu lo uzona umama wakho okuzalayo. At the same time, your own mother hates you. Uyazi ukuthi ekhaya bakuvala ukuthi ungashadi ungalotshona. Do you know that at your home they can do everything in their power to get you to be not married? Ekhaya bakukhiphe indodana yakho ubuyithanda. Your in-laws can take you out such a man even if you love that man. Ngikhuluma ngento engiyaziyo ngibonako njengoba ngisebenza ngabantu. I talk with experience because I'm working with people. Amen bazalwane. Abantu nabonako abaphumela banemali banamabhizinisi banako konke bahambisa kuphi baqala emthini asewashweni bahamba ngesintu. The people that you see have been succeeding, they start with traditional healers. Nkosi mayibusise. Amen. Ningizwile mos. Amen. Thatha ikhandlela uyibeke ngase enhliziyweni yakho. Hallelujah. Amen. Ake sithi kancane nje bakushoyisa. Ngicabanga ukuthi nibonile uma sengikhona eyami inkonzo, eyami inkolo ukuthi ngikhonze kakhulu ukuthi ifuna ngijule, ngijwile into bese into ngijwile bese iyenzeka inkosi nibusise. Lento engiyenza ngifanele mina ngeke ngitshele ebazana ngifuna ucamba ma ngakuthi ngisho noma kuthiwa inyanga ibuye eMalawi ibuye eZimbabwe I don't mina sengifuna ukwenza into ngizoyenza futhi ngeke amanzi engiwangena ko akekho inyanga lengawangena mathi iyafuna ngeke ungena ngena mina khona because mina ngisuke ngazi unokuthi angisuke ufe la phakathi inkosi inibusise lento mina angiyigoqise egazini lami thule bandleni mina ngabamba umuntu manje la aphile ngithazele manje into ekhona esempilweni yakho ivele isuke same time inkosi inibusise ngakho yathi nje umuntu hey manje ngihambe ngaye enyangeni lapha athi manje lekhaya manje bafake litulo ekho into likhipha wangitshela ukuthi khona umuntu ohambe kuye ngiyakucosha ayi awuthatha imali yakho hambe kula komunye umuntu inkosi inibusise amen bazalwane so mina ngifuna unike mina isikhathi nebantu bakini asebangasekho ngabe sebandleni ngilapha nje nizokhuleka nje manje ngifuna nginikhulekele manje ngihlale phansi achubeke ushoyise ngicela yonke nendlule lapha phambi kwami ngizongithathela nangumlotha nami uzofika nje ngikuthele ngalokho mhlawumbe.